ngiserva ku communication committee of police as well naku committee le ad hoc. Namhlanje together with abo comrade uHonorable Philasande, uComrade uMiso, ama comrade aseKatoras, Phosphorus, Davidton, Springs, Nigel. Sadibana nezindlu ezu2 masenza iback to school sinikela ngencathulo. Saboniswa umkhulu oshelwe yindlu. Masifika samthatha uhlala etoilet. Kwangakuhle kithi ukuthi asithule kanti siseparliament sithi serve abantu. Sasesithatha into yokuthi within a month we must finish the house sinikele ngayo ukuze akwazi umuntu omdala ahlale kahle. So today we are here eGoba section eKatlehong sizonikela ngendlu. But lokho asikwenzi ngoba thina sikujayela ukwenza noma mhlambe kuyinto ekithi. Sikufunde kubaba uMsholozi ohleze enkandla kunama queue egate ohleze engcwabela abantu ohleze enza ngokunikela nje. So namhlanje siqala into ethi awuqhubeke umoya kaZuma. Siyawutshala kuma comrade omkhonto wesizwe ukuthi lo moya kubaba lento kubaba iqhubeke. So size ngalokho la umasuka lana sizoye Davidton nakhona futhi athola ugogo oshelwe yindlu ehlala erumini emuva bambekele lona. Sasingahlisihli isimo. Nakhona siyovula khona indlu futhi esiyakhe lapho nabafethu base Davidton oMagolide oSankara oCommander Magnet baningi ama community oJomo sisizwe ama community amaningi khona ama community engawabiza ngamagama asebenze SABC ngoba mangawabiza azoxoshwa kodwa siziwe umphakathi. So ngithanda ukuthi ngibonge labo bantu labo especially ne company ethiwa iOne Roof. It has been there for us isizile yafaka nenxaxhebe efakile. Siya le ezonke izizwe sewakha ama toilet awu200. Sihamba no BI phakathi othe uzofaka isandla obekhona namhlanje wayikhipha wazonikela nathi. So uNkulunkulu ambusise umfethu angaphelelwa amandla ngoba sidinga ukuthi lesi similo sisibuyisa South Africa nakuma leaders. Kwaza mkhonto wesizwe kwaza. Kwaza mkhonto kwaza. Awuzweke. Ngithanda ukubonga kubantu base Katlehong uthando nokukhombisa ukusupporta na umsebenzi omuhle. Ngimenyiwe ke bazalwane ukuthi nami ngizobona umsebenzi omuhle la ekhaya. Akukho engikwaziyo kwepolitiki ungangibuzi ngoba ngizokutshena amanga. Ake sithi amandla. Amandla. Yilokho engikwaziyo nami ngakhula kuthiwa amandla. Ukuthi sinawo noma sinawo asazi. Kodwa we need to be free from unemployment. We need to be free from this thing called poverty. I hope you understand abantu ukuthi silapha because imsebenzi ayikho. Abantu balambile. Thank you my brother. Abantu balambile. That is why we are here to speak ukuletha ithemba kubantu. Umuntu omnyama uyahlupheka. That is why we are here to say let us stand together nabaholi bethu abakhona. Akusibo uNkulunkulu ke abana wonke ama solution. But they are trying everything that they can ukukhombisa ukuthi we are here to serve. Ngobuzwa ke bebesendaweni yaseKatlehong kwisection ekuthiwa iGoba. Beyonikela ngalendlu oyibonayo la. Uchazile ke uShongwe. Honorable Shongwe usechazile ngohambo lwabo nanokuthi lezi ndle bebenikela ngazo zimbili. Balekelelo umphakathi nangi no BI phakathi abantu bayamazi ku BI phakathi ukuthi yilo nokuvela ama video wakhe la esiza abantu ukuthi nje avela ahlangane nomuntu amcela usizo noma acele yini lo muntu lo mayikhombisa ukumzwela ebese muphi imali esinye isikhathi ahlangane nezingane zithengisa noma umama noma ubaba othengisayo nje afika athenge khona athi uyashoda uma bebamzwela nje hawu ke seyobafulela ngemali abaphi imali ngempela umuntu odumile ngempela kodwa abantu abamazi ubuso njengoba nami ngingamazi nje yabona nala nje wabeka khona ubezivalile ubuso nangesikhathi uzanele Mbokazi lo umama uzanele Mbokazi lo ayisebenza ekhosini emupha iaward kuma Crown Gospel Award wafika evale kanje ubuso ngoba uthi yena akafuni ukwaziwa kodwa into ebalekile ufuna ukusiza abantu njengekholwa abantu ufuna badumisa uNkulunkulu babonga uNkulunkulu bangabongi yena yingakho ke ezifihlo ubuso kodwa nje former president okupresident womkhonto wesizwe party uJacob Zuma ufikile ke endaweni yaseKatlehong izolo waphinde wadlula futhi baye Davidton beyonikela ngalezi zindlu ngiyafisa ke sengathi lento esiyibona yenzeka la
sengathi nalendlu yakhiwayo khona ugogo wakhelwa indlu ngapha komtubatuba sengathi ama-member omkhonto wesizwe party ngakhona angakhuthala ngoba ngemuzwa lusise ekhala ukuthi i-support akayitholi kahle ingakho indlu kagogo ihamba kancane sengathi-ke bangaphakamisa amasokisi futhi nalento le yokusabothajana kanti ekugcineni kosuku uma kukuhle kanje kunconywa iqembu ukuthi ngoba into yenziwa ubani bese singayisupport ayikho yinhle. Ngakho-ke abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party ngapha komtubatuba abayilungise leyo ndaba leyo bakwazi ukumlekelela usisi nogogo layithola indlu yakhe. Ya kuhle kakhulu yilokho esiye sikusho sithi abantu abanamandla ababalekelela abantu ngoba uSikhosana makakhuluma ngomsombuluko uthe mayimemezela ngokuthi bazobe beyothula lezi ndlu wathi umkhonto wesizwe party uzama ukudemonstrate ukuthi izinto lezi bazoqala ukuzenza manje hayi ukuthi zizokwenzeka ngoba sebesemandleni bazoqala ukuzenza manje akuyona-ke indlu yokuqala le abanikele ngayo sikhulume kakhulu ngabo njengoba desho nje sakhuluma kakhulu nge-back to school sakhuluma kakhulu ngesikhathi benikele ngendlu ngapha koMpumalanga koNkomazi khona nekwenye indawo futhi ababenikele ngendlu ziningi nje izinto bezenza ngiyakhumbula ukuthi bake bathatha ithuba bayogunda izikole hayi kulo nyaka ngikusho lokho ngoba ngiyazi ukuthi kukhona abantu abashayekile la engqondweni abanenkinga abazothi hayi kwenziwa ngoba kuyavotwa kulo nyaka ngikhuluma mina into ezenziwe kunyaka ophelile ezenziwe nje kulo nyaka ophelile nangalo wanyaka before unyaka uphela sibona nje belekelela abantu ngoba ukusiza abantu bangakini kuyinto enkulu kabi ungahlezi abantu bangakini ubatshela ngeqembu ubatshela abavoti uzothi lelo qembu libenzeleni ngoba izinto lezi eziphathekayo efuneka zenza ukuthi abantu bethi shuthi labantu bangase bangene emandleni kukhulu abangakwenza ngokujwayelekileyo-ke kule channel uma ngabe iqembu lezepolitiki kukhona elikwenzile la kwenza kahle akukhathalekile ukuthi liphi siyalincoma senzela ukuthi namzukwane lingenzanga kahle siligxeke ayikho-ke into enhle njengokuthi ugxeke umuntu oswake wakuncoma kunokuthi uhlalela ukugxekwa umuntu ongakaze aze akuncome ongakaze ayibone into enhle oyenzayo kwawena nje mangabe lo muntu ekugxeka uvele ufike lokucasuka ngoba lo muntu ushuthi akakuboni okuhle okwenzayo. Ya lento engisho ngiyazi khona abantu abangayazi abakaze bayi-experience ngisho emndenini yabo ngoba bakhona abantu obonayo ukuthi lo ushoda ngothando azange alithole nje uthando i-support nje yasekhaya akaze ayithole akaze anconywe noma engenzani enhle akaze akhuthazwe nje yingakho-ke bethi umuntu wakhona uma ukhuluma ngento ethize afuneni ukuphuma eceleni hayi ushoda ngothando kuba zange bamupha uthando ufuna simbekezelele kumuntu onjalo sizama ukusiqonda isimo sakhe. Angikucaphunela ivideo-ke uBonkosi Khanyile ubeyistreama live kakhulukazi mase kufika upresident womkhonto wesizwe party okuJacob Zuma. How can you live? When you la propaganda. Propaganda aus Zuma.
kwenzi weamaphosa weamaphosa awuphendule wenolana iphopaganda awusitshela ukuthi uzimayethu Saculo noma? Wayelukhuluma live Tata President Zuma Tata President Zuma Tata ayeye mkhondo ayeye uthi bamnqamela lakanizwa ayeye mkhondo ayeye mkhondo ayeye weSolomone iyo weSolomone iyo weSolomone uSolomoni soja lumkhonto wesiyabona wayephethe iward like wasesino-honorable Philasani case esitshela ukuthi uneke bafuna siyibona nomunye intombazane bazonanga inkoni basicela ukuthi sizobafuna sizosiza nanda sicela ngicela ningiphe ispace for amakhamera azoshuta baphakathi phakathi Ngangeni nonke ngicela amathayila wakahumi ngangeni nonke security cela baphakathi ngene Thank you. No, ang funat ko ba relevant? Ngena sala ngithoba Comrade Nandi ukufika kudinga la Comrade Nandi the regional leadership. Pega o rolo,
Ubaba uyaphuma ngicela nihlehlele ngale kwestradi wonke umuntu azombona ngale kwemgwaqo ngiyacela ngale kwemgwaqo wonke umuntu azombona ngicela ngale kwemgwaqo ngicela sibavuleleni only bodyguards this side namasoja lana asayenzi guard of honor kwamanje ngicela nilethe ngaphi guard of honor sibhekeleni ukubuya phakathi Come on. Cela siphumele ngale mongameli sizokwazi address bonke abantu bakubona bangangibulala ba bengicela sivulele ubaba indlela sebele ngibulala impela Hola, maf, şafı. Amandla. Awethu. High discipline. High moral. Qinisela mhlali liyabuyizwa qinisela. Qinisela umuntu omnyama liyabuyizwa qinisela. Qinisela umuntu wesifazane liyabuyizwa qinisela. Qinisela umuntu omusha liyabuyizwa qinisela. Phatha Msholozi phatha. Phatha Kamayela phatha. Viva MK Party viva. Sihole Msholozi sihole. Comrades, ngicela ukunikeza ubaba womuzi bese niyangipha kancane umsindi. Aba ngathi komele ubathulise njengayizolo, izolo ngizulu uyithulisele wena. Ngicela ubaba wasekhaya ke athathe leli thuba akhulu abonge nje ngokufuphi ngoba ubaba ujahile siye Davidton. Bese kuzokhuluma ubaba. Amandla. Ngiyabonga sizwe simnyama. Ngiyabonga Mkhonto. Ngusipho Jele. Ngiyabonga kubaba uMsholozi ovula isandla nabo bonke abafowethu nabodadewethu abangivulela isandla bangamukela. Angigibela ngistaff kuleli. Uthando lami ukuthi hayi angingene kulendlu le iyezo ngihola. Ngibonge kanjalo ke MK. Amandla. Mongameli lena ke indlu mongameli asiyakhanga thina sodwa.
siyakhe nabantu bala ewardini abanye babo mongameli basithekile bengifisa ukukubonisa bona ngoba soyaphuthuma bengifuna babiza ngamagama mongameli kukhona nabanikele ngeyitina kukhona nabanikele ngokudla ngesikhathi sabo mongameli izolo silele lana mongameli saqeda ekseni sifanalaza konke bengifisa mongameli ukuthi ubabone kodwa ngoba isikhathi asikho ngizohlela ukuthi mongameli sibathathe ngeimoto size nabe Davidson uzobabona kahle sibongele bona mongameli siyaqhubeka isizuma siyaqhubeka uyapha uzuma uyapha okugcina mongameli kunensizwe eyifihlile la mongameli ebusweni naye ethiwa uBI phakathi akusona isigebengu mongameli lento mongameli oyenze enkandla everyday yokupha abantu bangcwabela ubafundise lento iyenza everyday emgwaqeni ibizwa ukuthi uBI phakathi ipha abantu empimali ibaphe ibafundisi bafake ezikoleni kodwa ayivezi ukuthi ubani asiyazi sonke mongameli ungangena ku page la ilandela abantu abawu 3.5 million asiyazi ithi ke mongameli la toilet lezindle zakhiwa uwe ezokizizwe abayiwisile uRamaphosa siwalungisa nayo siyaqala iproject next month mongameli siyaqhubeka izuma siyaqhubeka uyapha uzuma uyapha mongameli naba abantu bakho uthi uba ufuna ubona uBI phakathi mongameli njengoba elana lento mhlawumbe uqale ko2012 akaza attend umqimbo wode KZN kodwa angithema ngemitshela ukuthi ngenza lento nalabantu engisebenza nabo senza lento yenziwa babuzuma nawe wathi angeke ngihlale ngingezi khona bamnqamalana ngoba lento nami ngayibona kuye mongameli uwe kungamtshela sikhiphele imask bebenqala kubona uzuma emhlabeni abantu basizayo abantu noma kwesaba noma kusifihla kodwa kubunathi nje phela singabakhe nathi singawethu ngicabanga mongameli usabela ukuthi nayo igate yakhe liyofana nelasenkandla yongena kabuhlungu kwakho no siyabonga baba sibonga kakhulu baba wakithi ukuthi wasinda ngoba bathe ngamanye amazwi kwakufanele ukuthi ngabe uhambile kuleli siyakubonga lokho sibongele kanye nomndeni wonke uwawula abahlala nawe nabahlala la noma behlala kwenye indawo kodwa bakwazi ukuthi uhlala siyabonga akusandile-ke kakhulu ukuthi kube nabantu abanesihe uma kukhona abantu abasekuhluphekeni abantu sebajwayela ukuthi bathi uyoyibonela ngibonga kakhulu-ke ukuthi lensizwa ehamba namantombazane ambalwa kuningi asebekwenzile ey'ndaweni ey'hlukahlukene ngoba thina ndle emnyama kwafika abantu bokuhamba labelungu siyihlalele emazweni obabamkhulu bafike basusa impi benza konke nje basiphutha konke ngokwethu benza ukuthi sihlale ngokuhlupheka bona bebe behlala kamnandi sase-ke silandela abadala abaqala ukuthi uma sihlupheka thina ndle emnyama kubalulekile ukuthi kube yithi esizobonana thina sodwa okokuqala sizolwa silwela inkululeko siwine sithatha izwe lethu ey'gebengwini ebese silungisa ukuphila kwethu siqalile-ke lokho eminyakeni eminingi kokhokho kodwa kwahamba
bazokwathiwa sesikhululekile. Sase-ke sithi hayi nathi esikhululekile. Kodwa eqinisweni lokho besikubiza ngokuthi inkululeko hayi kuyashiwo nje ngoba abantu bayakhuluma ukuthi sikhululekile. Ngoba thina sathi ngeke siphumule umuntu omnyama esahlupheka. Ngoba kasinayo yonke into, ingakho uthi noma sisahlala endaweni esingeke sasho ukuthi siyasenelisa. Kodwa sithi uma kukhona okuhluphe wakithi siyasukuma sibe kanye nawo. Siqale kudeke lokho. Uma ikakhulukazi sesivuse inhlangano yethu umkhonto wesizwe party sithi lapha esikhona makukhona wakithi ohluphekayo noma ozithola esengozini noma kunjani asikwazi ukudlula ngendlela kufanele basimbone senze singase sikwenze. Ngiyengifiseke mina ukuthi sonke nje emnyama uma singenze njalo siyobonakala ukuthi nathi sazalwa ezweni lakithi. Phansi ngoRamaphosa phansi. Siyezwa ba. So laba abantwana ke sebenza nabo emkhontweni wesizwe party. Ingakho savumelana ukuthi lapho nje siyohlangana khona nento ehlupha abakithi siyozama konke sinakho noma singenalutho ayikho into engasehlula ukuthi senze njengoba benzile nje manje. Usiko lolu esifisa ukuthi kubantu bakithi abamnyama babe nozwelwana babakhonza abantu bakubo njengabelungu. Abelungu awuke kumbona umlungu eshaya umunye ngempama. Balokothi abalwi. Thina ke kodwa ngoba sikule ndawo esikuyo amanye amagama siyathukutelana siphuzane sibuye futhi sihlaselane into engafuneki. Into engafuneki le. Nalokho esikwenzayo kuyisibonelo sokuthi thina abantu abamnyama asizwaneni sithandaneni sisizaneni sibe ndawonye. Siyabongela ke ndoda endala kanye nomndeni wakho. Jabula kakhulu ukuthi wasi. Yeke nami ngibuza ukuthi kwakwenze njani noma kwakumentshisi noma kwakuyini akusona isikhathi sokubuza leso. Bonga nje ukuthi nami ngifikile ngabona isifiso sami sokuthi sibone ukwanda ukuthandana nokuzwana kwethu nokusizana ngakho konke nje. Akekho yosiza akho umlungu osiza ngaphandle kwethu sizisize thina. Kulokho esincane sinakho ngiyethemba ukuthi uma sikwazi ukuhlanganisa lapha nalapha singaphila into engcono. Kodwa ke njengoba kuyoza ukhetho manje siyathatha izwi. Siyathatha. Ngesami isifiso noma ngaba abantu mhlawumbe baningi noma mhlawumbe banenhlangano eningi njalo njalo ngeke sibaphuce lokho. Kodwa sifisa ukuthi kulonyaka njengoba kuzobe kuvotelwa abahlali bese kuthi ekugcineni kuvotelwe izwe lonke. Ngicela bonke laba abanezizwe sivote nje kanye. Bonke umuntu omnyama sithathe izwe. Bangaphindeke babuyele elokuzeni zabo benze into abayithanda kodwa sibe sesiliphethe. Ngoba asifuni ukuhlupheka ezweni lakwethu kube kubusa ifiki. Sikufuni lokho. Sifuna ukubusa ezweni lwethu. Silishintshe lelizwe libe into ethandwa yithi. Ngoba bathatha imali zethu bahambe nazo sithathe ngokusemthethweni.
kube ezethu singesweli lutho angabikho umuntu olamba uyabona nje ngijabula kabi mangibona umuntu omnyamela ngoba ngiyazi abanye mhlambe bavotela amanye amaphathi abazi ukuthi benzani ngoba benzela ukuthi sihlale sihlupheka yinye into sivotela inhlangano eyodwa sophatha lonke izwe ngeke kuhlusheke nakuwe baba sokwenzela into enhle baba ulambile sokuphothikana umncane ukuthi kube khona okuhlayo nomhleshi ufuna uhamba ngenqola umlungu soyenza mase sikhululekile sokunikeza singakhathazeki bakwethu ukubonga nje into eyangisusa ekuhluphekeni nento eyangenza ngabona ukuthi ukuhlupheka kwethu kuyoqedwa yithi futhi ngeke kuqedwe omunye umuntu ngibonga labantwana basephalamende nangomunye nangu baba ushongwe lo imena ngimthumile endaweni eziningi umfana okhuthele lo ngiyengifisa ukuthi nabanye abafana sengathi bangakhuthala kanje basebake nenhlanhla yokuthola abantwana akwazi ukubathuma bathumeka eParliament ukuba sonke singenza kanje eminyakeni embalwa sisaphila thina sisebancane ngoba ngisebadala abantu abancane ngokusheshsha lelizwe lizolunga lithule lithi du bophela yonke inkinga ekhona ngibatshela abantu ukuthi uma sesiwelile sawelela ngale akekho umuntu ophinda ahlupheke la akekho futhi umuntu ohlupha abanye abantu akekho futhi ongeke asebenze bonke abantu bosebenza ngoba izwe lethu leli oyivila siyomshaya ngoswazi yebo mshaya ngoswazi ngoba simbulali phela siyamlapha simbhekisa phambili ngifuna niyazi lento ningasho ukuthi inkulumo nje kunomcebo wethu omningi ohanjiswa ngelungu yepheshe ubusuku nemini abawumbayo so sha umthetho ukumisa lokuthi ngqi saphuma into la into ezophuma iphuma ngoba isiza thina akekho umuntu ozolamba la ezweni lakithi kodwa kube kuthiwe sikhululekile ingakho ke laba basiphethizo kwamanje maye babo angazi ukuthi kuthiwani kodwa kangayixoxile ngoba ngathiwa ngisusu uthuthuva angisusu uthuthuva ngibonga nokuthi nize nonke nizobonakalisa ukuzwana nokubonelela abalimele lapha ekhaya bashelwa indlwabu basukuba khona baqhamuka ukuthi ake sisize uyabona nje sonke la uma singayikhohlwa lento ukuthi umuntu omnyama akasize omunye umuntu omnyama kuze siphile sonke lapha ke esithi abomkhonto wesizwe akubonaka bokudlala la odlalayo wabonitshene mina uthi ubani ohluphayo umfaka uswazi Tshindambela kufanele sikhonzane sigcinane senze konke siyoshintsha ngisho alento kuthiwa amalokishi senze ukuthi kube idolobha efuna ithini ngabe khona umuntu okuthiwa uhlala elokishini kukhona abahlala edolobheni sengathi thina sizilwana bona bangabantu sokuqeda konke lokho siyezwana ke ngifuna ukujabula kakhulu ukuthi
Hlangana kwenu kanje kuyabonakalisa ukuthi nje emnyama iyahlangana manje. Inhle lento bakwethu. Sinibongeni ke siyabonga kakhulu kodwa ke ukhona ingoma esayiqamba singamagerila emahlathini engithanda kabi. Mangayiculanga kusho ukuthi angal ivangeli ngangeni kahle. Ithini konje? Umshene wami we baba awulethu umshene wami we baba umshine kuze ukuphala kwakho la comment section ngeze ukuthi wena ubona kanjani ngayo lento enziwa umkhonto wesizwe party eKatlehong nase Daveyton. Bathembisile ukuthi endaweni nasezonke izizwe bayokwakha ama-toilet awu-200 bezoleke lobby ayiphakathi nabanye abantu.